Mina nguThobile Mhlongo, ngumamkhulu kaNokwanda, umntwana lo uNokwanda. uNokwanda sibone ubaba uMsweli ivideo yakhe, saxhumana naye sajabula. Kunini simbheka singamtholi, ziyanetha imvula, asazi ukuthi ke lala khona kunjani, siyadla asazi ukuthi yena udleni. Besiphathele nje kabuhlungu, zenzeka izinto asimazi yena. Bese kunesikhathi eside ngoba kwesinye isikhathi beyesimthole esengena mhlambe ku Facebook, mamkhulu ngithi na hawu ukuphi, siphinda nqamlekayo singatholani. Ngoba kokugcina wathi ke ngasemabhasini, ngahamba ngombheka ngasemabhasini ngangamthola, sahlala ke nje. uNokwanda uyingane ehloniphayo, right. Shuthi ke yena kwenzeka wathola shuthi waxhumana nabangani abaronke ngoba ubefunda hlakaniphile lengane. Ngendlela ehloniphe ngayo, ikhuliswe kababwayo, ugogwayo nomkhulu wayo isancane, bayithatha ekhaya isancane. Washona ubabwayo, washona umawayo wayelama mina. Wasamlanda ke sethe ukuthi engangokuthi ngendlela babemthanda ngayo ubeyingane sport kagogo nomkhulu. Bahamba uyena umuntu onelokhuzane ngathi bamshela nezinto. Bamshela iplazi, ngathi bamshela iplazi nomuzi. Wahamba ke emva kwalokho ke wangena lezi zinto zama drugs. Beke ngimthole isikhathi afike ekhaya, afike ahlala aphinda ahambe futhi. Simise kangaki mhlambe more than 3. Sithengela imetadone, sim-detox. Simthengela imetadone namaphilisi, sihambe som-detox. Nje kulokho kokugcina sahamba wayiswa Olundi emahlabathini. Wahlala emahlabathini, uthe nje ise-right. Shuthi ngaleso sikhathi angazi kwenzakani, wakwazi ukuthola imali oyihamba no-step gogo wakhe. Wamtshela wathi nje ku-step gogo khona ngifakela imali, manje ngilinda la ngizokhipha imali. Ugogo ke walinda kwaze kwashawo 5. Nokwanda kushuthi wayisela eThekwini. Seka kuthiwa hayibo akasekho lo, useseThekwini weqile. Kwaba kanjalo ngoba sathi sikhulumile ukuthi uzoya esikoleni ayofunda isikole ngoba uhlakaniphile. And into ayikhulumayo inengqondo, into ayikhulumayo. Ngoba ngisho ukuthola ingane uza asho ukuthi hayibo mina ngeke ngithola ingane, ngathi ngiyiphara. Makuthiwa ngiyafika nyama izoba yini, ngeke ngikwazi ukuthola ingane. Udadewabo omncane sihlala naye ekhaya. Yena kungconywana ukuthi udadewabo omncane ngathi ke uma wabeshona mhlambe wayino 7 years. Mhlambe wayino 7 years udadewabo lo mncane, njengoba manje sena 20 bani eselokhuzana ukhulile. Kodwa mawumbuka uNokwanda ngathi ke uyena omncane unodadewabo. Sona siyafisa ukuthi ke athole usizo, asizakale ngoba ziningi izinto angaba iyo izona. Ngoba noma umbuzo uthi ke ufuna ukwenza ngempilo yakho, usho izinto eziphusile futhi right, ubone ukuthi ke hayibo. And ne-English ngendlela yazi ngayo. Uhlakaniphile uNokwanda ngalendlela. And ngiyazi mase aqhamuke manje angajabule ngibona. Uzojabule ngibona. Uzojabule ngibona ngendlela esimthanda ngayo ekhaya. Uthothi ke khona la kunama flats khona. Sikazi uphi, udleni, unetwork. Makuthiwa ke nanti iphara kuthola iphara lishonile. Beke ngifisa ngifisa ukuyobheka ukuthi ke kazi ubani loyo. Uma unengane edla idakamizwa ihlala emgwaqeni, awukhululeki ngaso sonke isikhathi, awukhululeki ngoba kuba nokuthi nje uma uthola ucingo
usuzobizwa kuthiwa-ke ingane yakho isitholakele lapha. Yazi into esizoyenza, siyabonga kakhulu ukuthi abanye bamkhumbuka uNokwanda. uNokwanda uyamazi, awumazi kahle uNokwanda. uNokwanda ilothe uyasebenza ebusuku lale mini, elothe ulale mini, wathi wenza yonke into, wathi uyakhanga. Ngiyamkhumbula lo. Une-round face. Into ke enhle la bayazana ngemizi yabo. Lona nje uyamazi athi esibhekisi bade singale esibhekisi. Hayi phela hayi uthi ama-section ayikafakwi inamba. Seyizindlu nje kuphela. Sikahulumeni wethu manje la. Laba sihambe. Hey. Ngoba ukhona u-anti wakhe ozalwa nobaba wakhe, yilo kaDemusha, uThandeka, uhlala eMlazi. Ngoba nayizolo ngithe mangithola le video ngamfonela naye uthi-ke kade lokhe ubesezwile ngale video. Namhlanje konakele kakhulu. Ubesezwile ngale video ngoba ne-ID uze angabi nayo. Hamba lokhuza. Ngoba ne-ID eze engabi nayo. Wafika ethunywe u-anti wakhe. Wathi-ke akazolanda isitifiketi. Uzokwenzelwa i-ID. Nami futhi ngangamenzela i-ID. Wahamba ngithe okay sohlangana eHome Affairs. Ngifike ngimenzela i-ID. Wahamba ke lokho samgcina ngaleso sikhathi. Yilokho samgcina nje ngaleso sikhathi. Akuyena ohlala abantu e-Absa, akusile lo. Akuyena lo wahlala ifamily e-Absa. Omunye lo. Okay, into bengisayisho mama, into enhle laba bayazana, ukhona lo sukela nje uthi usayombheka. Bayazana into esizoyenza. Njalo ngo-11 ngizoba la ngaphandle ukuthi makhona into engithathayo. So manje ngimthola ke manje ngoba angifuni ukuthi manje simthola nimthathe. Nasikhulume naye simbuke ukuthi yini esingayenza, mhlawumbe simthengele impahla zokugqoka abuye azohlala bese somthatha kahle futhi sesiya naye ekhaya esethi nawe uyafuna uba ngimzwile ukuthi uyafuna ngoba uthi manje ngiyabona nje masikhuluma naye mhlawumbe ku-Facebook uyasho athi mamkhulu senginiphoxe kakhulu, ngiyafuna ukunikeza i-second chance, senginiphoxe kakhulu ngithi nabuya ngoba nasekhaya ukhona ubhuti wami omncane nje abacishe balingene naye ubebhema yona iwunga. Kodwa yena ubehlala ekhaya. Nje elakhethi-ke hayi ngizosho mase ngifuna usizo. Samthangela-ke washo-ke ngoDisemba ayilo last year. Washo sithi sengicela usizo-ke manje. Samthangela-ke iMethadone sahamba sombeka kwamanye amakhaya. Uright manje. Wayeka iMethadone iyamsiza ngoba yenza iqeda i-detox, iya-detox ikwenza ukuthi-ke ungaqaleki, ungezwa ulokhu uzashaywa yisisu. Ila ePine Town kaSulumane. Uyayazi manje kade usungayingani wethu manje imali ngiyithatha kodwa unayo yokuthenga ilokhu manjalo-ke yabo nje uma bethola imali abacabangi bona yabo nje umuntu uma ethola imali uzoyidla athenge into yabo mesethi-ke ayisona 500 mina bengithenge ngo-220 yayo 220 iyona namaphilisi khona engisanda ukumthengela ngoba nami abantu mabecela usizo ngiyakwazi ukubasiza ngibathengele. Omunye nje ngamthengela kanti ungenza isilimu uyabhema wacishe washona, ngafika ekhaya ebhizi nje ekhishwe yisisu ephelelwa amandla ebuyisa, ngahamba ngayomphindela khona dokotela, ngafike futhi ngam-detox. Ngayitshela ukuthi hayi uzoba right, waba right-ke kodwa ngaze ngambamba washo ukuthi usabhema. Wahamba ayizwani. Ingakho ukuthi-ke ungathi-ke uma umthengela yona angangahlala endaweni kanje.
angahamba angahlali endaweni kanje ngoba uzomthengela uzolingeka ayidleki la mina ngike ngithanda ukuthi ke kulaba ke engike ngibathengele ihlale kunini umuntu afike ekseni azoyiphuza ahambe abuye ntambama azoyiphuza iba kanjalo ke umuntu ke uyayeka ke kodwa futhi ke lento isuka kuwena ngaphakathi fanele isuke kuwena ngeke ngize ngisho ukuthi ke okay ngizokufoster ngithi mina yiyeka lento fanele kusuke kuwena ngaphakathi uma uzazi ukuthi ufunani empilweni yakho ngoba kahle uthi uma usuyibuka lento labantu abayidayisayo abayibhemi nje la nje besixosha sabe abayibhemi abayibhemi sisitela ngasikhanyisa abayibhemi omkhulu kulento ungahambi nempahla khona abantu uthola ukuthi ke awuyashintsha manje baye ngisho ema-university yes uthola ukuthi uhambe loyo e-university wafunda wafike kaningi wathola lento wathola lento kanti uyazi ukuthi umuntu uma ngabe kuthiwa likhona usizo ngamsiza umuntu abe right mhla enyeke into ke eyenza lokho abantu bayabhoreka uthola mhlawumbe uqedile isikole umsebenzi akawutholi abantu angifunda nabo sabamba ngayimoto awuyabhoreka akawutholi umsebenzi inkanjalo njengokuthini mina njengoba ngumzali njengoba ngasebenzi yes uthola ukuthi ingane zami ziyabona ukuthi ke yabo nje yonke into kuyangistressa kuyastresseka usazojika mhlawumbe nomngani qala ke sebayibhemela ke athi qala ibingena ngokuthi ke shaye umuntu alokho kanye insango bayifake kwinsango once walokho kanye idos ingena uzwa nje ukuthi ayibo yamnandi kangaka le nsango ngoba nami bengiyenza i-research ngifuna ukwazi ukuthi ke ngempela umuntu imngena kanjani lento okwamanje ngicabanga ukuthi hayi sebeyayingenela isiyanyiwa ngamaklasi kodwa nje kubuhlungu ukubona ingane kukhona umbulalazwe ngoba abantu abamnyama bodwa kubuhlungu phela bonke labo amazulu kubuhlungu ngempela futhi kubuhlungu abazosibulala nje laba uyibona ingane yakho iphelelwe i-future phambi kwakho uyibona ingane kamakhelwane ezinye nje zathuthuka kube buhlungu kuwena uyibuza ukuthi ke kanti mina ngonani hayi ngoba khona into oyonile ubuhlungu ukukhulisa ingane lapha ekhaya mina ngike ngithi uhulumeni uma ngase ayeke indaba zalabo 350 yes enze yabo indawo la bezofundela khona ama-skills yes ukwenza icathulo ukwenza ukuthunga ukwenza amakhekhe bezofunda mahhala bafundele i-skills umuntu akwazi ukuthi okay senginazo certificate senginayo skills yonke into amakhabethe anemali ukhenikha imoto kunemali akwazi ukuthi umuntu uyahamba uyozenzela plumbing uyahamba uyozenza singaze silinde ukuthi sizosiqashwa umlungu kunabanye abantu abangadalela ukusebenza kumlungu abadinga abanalokho fanele ucabange kunabantu abangadalela ukuthi ke bafunde uthothi ke bayacabanga fanele benze ukuthi yini laba ngenziwa njengako Zimbabwe njengoma China uthothi ingane incane mawubona ukuthi ke ayi esikoleni ayinawo umqondo wesisikole ifunde umsebenzi wezandla ikwazi ukuyimela ivulela into yayo i-workshop yayo xhaswane kanjalo nokuthi kuzokusuka abantu bangale bezolokhuza bezofika bezodunga ingane zethu imqondo siyabonga sisi yazi umsebenzi nisenzele wona ithi ke lento i-platform yethu qhawula kithi ikahle lokhu sikhuluma nalokhu
Yeah. Esibonga kakhulu ukuthi engathithi ama-families manje enza lento okuthiwa a-reach out ama-families mayibona simile la akavele abuke umuntu nomuntu uyabuka ukuthi leyangane athi ngiyayazi ngoba nina nithintwe umuntu obonile. Ngibone nje mina ivideo ngiyisenjelwa uyena umntwana lo. Kwathi-ke ma nansi ikhona ivideo kaNokwanda no-Ayanda Msweni kwasho ukuthi benginganalo idatha bengila edrobheni. Yes. Ngazi mangifika endlini ngafike ngalivula-ke ngabona-ke nakhona kongijabulisile ukuthi-ke ngibonza usaphila. Yes. Ngoba khona le ngeke ngamfanisa khona ngidlula ngo-Uber. Yes. Lapha emalokhu kwasho ukuthi ngeke ngikwazi ukuhlehla ngathi noma kuthiwa uNokwanda loya ngathi ngeke uNokwanda loya. Yabona-ke into engizoyilinda manje sengilinde ngifuna umzali khona umzali engimlindile umzali wethu sonke la eThekwini amaphethelo. Yes, ngathi uma ngikhuluma ngathola empukane ezihlaza ukuthi umzali engase eze engajabula ukukhuluma nani uzojabula futhi ukuthi akhulume nomnikazi wale room lo uyahamba namhlanje sihamba naso eGreat Town. Before ke sihambe mayisefikile umzali sakhuluma nomzali wethu ufika waiting uNokwanda hawu nangu uNokwanda bizana abazali hawu mzali uyabona abazali athi ukhuluma nabo nanga abamfunayo uNokwanda asibuyele ke emuva ke manje siyocela njalo sikhona manje sise Nokwanda shekeni mfethu sasa sibonane lapha ngo-11 kusasa. Yes, sasa angithi ngiyafika lapha njalo ngo-11 ngilalela inkinga bese yes yipi nofuna ukuhamba sizohamba ngathi umeya Santo. Awucabange mina nginamaplazi unamaplazi ngashela amaplazi amaningi plaza amaplazi omoba wamango konje unayo inamba kamama ngiyakhumbula inamba kamama ungenza mamkhulu angiyazi manje uzoba khona thosa ngo-11 ngizoba ngiyikhonza wenza sure ukuthi ngizoba khona. Hey, available call naye. Kulungile. Sasa ke ngo-11. Ngoba bame yazi i-trust ne-rapport uyibona ukuthi mawuthi ngo-11 afike futhi sibe yes lo-11 angisuke ngokubekile uwona iyona KPI lekutshela ukuthi nokuthi mekubona babumswela ngabaleki yes yabo nje ukubonile izolo yaxoxisana kodwa uthe mekubona namhlanje waza kuwena futhi uyajabula futhi uyajabula futhi uyakutshela ukuthi okay lento esiyenzayo asenze futile exercise exactly yeah no mabengekho abazali ade sebefikile fika umamkhulu wakho mamncane umamkhulu yes ade fikile nosesibakho sebehambile ufike kusasa ngo-11 ube la wenza sure ukuthi ube lana kusasa siyabonga kakhulu mina ngifuna ukuyobona iplazi lakho kuqala yazi into esizoyenza nayo ngesiqale kwamanje soqala semthwalweni sibone iplazi khona uzobona ukuthi umuntu onamaplazi engahlala kanjani amaplazi awakha wani umoba awumango awubhanana nokwataphela ngizofuna umsebenzi lapha kwena cabanga labantu abalala bengaqashwa wena ngiye ngubona umango ngisho ukuthi mhlambe kade mhlawumbe uqhamuka ekhaya nje into asizoyenza mhlambe sizoyenza le project uma ukuthi kusasa uyayigcina i-KPI
into esiyoyenza before simse kubazali honestly sami siyoprofila indawo yakubo ukuthi kuze siyayibona ukuthi mhlambe singagcina ulekelela leyanda ukuthi ithi ukudevelopa kusetshenzwe abanye futhi sibathathela beyosebenza la ezinye zezinto abazali bakho bashona bakushiyela izinto wena wayishiya phansi wena awunandaba ngishiya yonke lento siyabonga kakhulu siyabonga ukuba umzali ngicabanga ukuthi okwanamhlanje ayisushayela umsebenzi ngicabanga kakhulu bangakhona ngizoya eGreytown ngizokwazisa amasembu yakho ngizobona ngithola feedback siyabonga kakhulu thanks so much Africa my continent, Africa my home. Sesihamba manje siyaphi? Siye Greytown, siye Mabomvini, sihambisa nangu umuntu esihamba naye. Sesihamba naye manje nesajile. Kodwa uthi manje uzoqaleka, sobona ngendlela. Uthi uzoqaleka. Manje uyangihlupha uthi uzolokhu eqaleka la endleleni. Mina mawuthi uyaqaleka ngifaka impama. Sesihamba valelisa. Kahle ngiyabonga. Bonga kubameya. Ngiyabonga kakhulu bameya ukuthi ungisupport ekutheni ngizale kabusha ungifisele inhlanhla ukuthi ngibekezele ngibhekane nale into engizoyiqala. Thank you. Siyabonga kakhulu. Thank you. Woza sisomncane. Woza ngapha. Yebo sisomncane ubani lo? Unokwanda kaMbhele. Unakwanda kwaMbhele kuphi ekhaya? Ekhaya sengikhulele eMthwalume kodwa nginekhaya kwaMashu njengamanje. Oh. Yebo. Ukhulele kwaMashu. Ngikhulele eMthwalume ngifike kwaMashu sengikhulile. Yes. Esikoleni esikoleni wagcina kubani sesikoleni? Athi na grade 11. Ubukade ufunda kuphi? Emzuvela. Emzuvela kwaMashu? Yebo. Oh. Yini lesixoxe esikoleni? Futhi ngathi ngajoyina abangani abarongi. Ngeke ngisho ukuthi bona bangifundisa abangibambanga ngenkani. Yes. Kodwa ngathi ngajoyina abazali abangani abarongi ngashiya abazali bami emhlabeni. So ngajaja ifamily abazange bangihlukumeze. Ngaze bekuhlukumeza. Cha, bakazi bangihlukumeze. Ngasuke ngabajaja ukuthi abantu abaningi bathi mabengena abazali bayahlukumeza. Then ngafuna ukuyiphatha ngajoyina abangani then ngangasehlali lokushini. Because imali bengayitholi ngale ndlela lesi engifuna ngayo imali. Yes. Ngangasebenzi ngangiphiwa nje imali njengengane. Yes. Ngasuka ngeza la eThekwini. Umana ke unayo ingane? Awunayo ingane. Akazi ube nayo ingane. Mawusuka le usuka straight uza eThekwini uze kubani? Angizange ngimuntu ngahlangana noSikhotheni nje ngabuza ukuthi wahlangana nobani? Nomunye uSikhotheni nje njengami ngabuza ukuthi njengawe ngabuza ukuthi dayisa drugs wase yangitshela ukuthi hayi ku Fisher Street sasihamba sa Fisher Street sathenga nganginayo imali vest. Oh yes. Sathenga ngaqala lapho ke phanta la eThekwini bangifundisa indlela zokuphanta singiyajwayela nje kanjalo. Wena yipi indlela obuphanta ngayo? Mina ayike indlela engaphanti ngayo yonke indlela eqhamukayo ngiyaphanta ngayo because ngisengidinga imali. Bana ubale nje mthambe imbili. Ngiyakwazi ukukalapha amathini sibesitayise ngomzimba. Uyakwazi ukwenzani? Ukalapha nje emgaqweni ngomqomeni. Siphinde kuna abantu besilisa abafuna usithenga sitayise ngemzimba into kanjalo. Oh yes. Mana ke mawula udayisa ngomzimba uzodayisela kuphi? Udayisela oba, udayisela abantu abalana noma bahamba ngeemoto noma abasendaweni ethize. Wabona laba basibiza ngamaphara bahamba ngeemoto la. Mana bona laba banibiza amaphara abahamba ngeemoto bathenga hayibo sesatshintshile ebusuku sekuwukunye unamanga iyashintsha igange laba bahamba ngeemoto ngempela bezothenga kuningi imana ke mawuzosebenza kuthiwa udayisela uneyitrato udayisa kuzona noma udayisa noma yiwuphi? Mina ngihamba all over nje anginayo indawo engihamba kuyona le ngithole ngakhona imali. La uthole ngakhona imali kakhulu ukuthenga oba abantu ama-Africans bathenga abelungu bathenga bomdabu besendiya obani abathenga kakhulu? Ama-foreigner. Oh yes. Nabo-driver ke bama-taxi. No-driver bama-taxi. Okay. Mana-ke tshela mina ekhaya makuthiwa usufuna ukuya ekhaya ungaya straight ekhaya ungaya kwi-rehab mawuzoya ekhaya uzoya kuphi kwaMashu noma eMthwalume?
kwamashu Yes. kodwa angicabangi ukuthi kufanele ngiye stress because ekhaya sebezamile kakhulu angidetoxile ngiphinde ngibaleke khona ekhaya ngiphinde ngibuye ngizala futhi ngingaqala ngifune indawo engingatholile indawo like i-rehab kanje Yes. ngiqale ngifundiswe ukuyiphatha ngibuyele ngibe umuntu nami njengawonke umuntu Buyela ube umuntu. Yes. Oh, ekhaya bakuse kanganje kwe rehab. Mawucabanga bese ngiyile more than 3 times 3 times. Baqede lapho uphinde uyibulele emgwaqweni. sengiyi-right kodwa ngiphinde ngibuye menge ngingafika le drobheni ngizose ngingena nje edrobheni ngibe ngishaya u-arost into kade ngingasenayo ngisekhaya. Oh, i-environment umoya nje wasejobheni usunayo lento uthi iyakubiza. Manje yini engatshela ukuthi engaqinisekisa ukuthi ayabona mangake ngithola rehab manje ayi mangenza ukuthi nokuthi ngeke ngisabuya la. Mina ngiye ngize kuthiwa uqinisa kakhulu i-detox. Yes. No detox kakhulu ya kona kulula ku-right because Yes. iyaphuma egazini Yes. straight akufani nale mithi le esiyiphuzayo ama-methadone nokunye. Yes. Wena ubhemani lama mawutshela umuntu yini le bhemani? Angibhema ihunga. Bhema? Ihunga. Oh, iwunga straight. Ngengide ngiyayibhema nje kodwa anginawo arostawa lokho kunye ihunga nje into engibhemayo. Oh, iwunga oyibhema. Iyona engiyinenkinga nayo. Uyithengaphi? Hayi, ngingasho ukuthi uyithengaphi. Angekho lapha. Ngifuna ukuthi futhi kufuneka malini ukuze ube nayo iwunga, uthenge iwunga. 20 rand, 30 rand. 20 rand, 30 rand. Yeah. Every day. Not every day. Like ekuseni mhlawumbe ngibe nawo lo 20 rand noma 30 rand ukuthi ngibheme. Emini futhi kufanele ngibe nayo leyo mali nantambama. Kuya ngokuthi idosi yakho ingakanani ubhema kangakanani wena. Oh. Okay. Okusho ukuthi inamba unalo ucingo iPhone mina mina. kodwa awunayo iphone. Ukhona umuntu onefone emndenini onenamba yakhe? Yebo. Ukhona. Ubani? U-anti wakho ukuphi semthwalo noma ungapha kwamasho? Unomuze Mlazi. Unomuze Mlazi. Uthi ubani u-anti? Wanthandeka kangithi. U-anti Thandeka? Ngithi. Ngidi. Ukuphi lapha noMlazi? Kwadiko 6. Ude ko6. Yebo. Uyazi ukuthi uyila? Yebo uyazi. Ugcine nikhuluma naye? Sangikhohle bekulast year kodwa ngangimfonelele. Yes. Yebo. All right. Makukhona okunye ngicabanga ukuthi into yami KPI yami sazosebenza kanjalo ngo11 ngizobafica la abafuna uguquko abangalifuna uguquko futhi bazobe bengasekho kodwa wena ke uyangithembisa okay angiqale umuzi wakho ukuphi ke la Anginawo umuzi la kanti unani uhlala emzini kaba ngiye ngihlale la ngibhema khona mhlambe isikhathi esiningi ngitshela ungalali ebusuku. Awulali ebusuku? Ngitshela ungalali nje ebusuku because angisongenayo indawo yokulala so kusemini ngizozongizola lapha epaki ngilele ya ntambama ngiphinde ngiyivukele futhi. Oh ulale emini ebusuku awulali? Manje abakulalisi noma makhelwane makade sibhema ndawonye? Kuyenzeka ngilale khona ngamashenti kodwa nilala mase nilala ngokobulili noma ulala noma kumixene sasa ngakufica la ngo11 uzongifika ngikufica la nami ngiyakuthembisa sensethembisa ukuthi ngo11 ngizobe ngila kusasa mangathathwa ngayilutho nje ephuthumayo ngizobe ngila ngo11 futhi makukhona into engithathile ngizokwenza imizamo ukuthi ngiphinde ngibuye futhi ngizwe nibone ngoba lolu daba lolu ngifuna silikhulume bese ke sibonge ukuthi siqala kuphi sikusiza kanjani ngoba inhloso yala njengoba silanda udokotela simlande ukuthi alalele inkulumo zenu usezokhanda ke manje enze assessment bese okay laba sibaqale kanje as-advise bese siyabuya socela abantu base South Africa ukuthi nayi rehab ifuna imali engaka bengafaka malini ayizwa lona yikho lokhu sila amazwi akho ngakhuluma nabantu base South Africa before nginike udokotela ukuthi sengathi ngasiza basupport na kwi rehab leyo bafake lelo sizo because abanye bethu sila asisathandi sekukhumbula ama families nathi sazalwa nathi abazali kodwa akusekho kunanto okay safuna ukuyiphatha basixolele kulokho sasingazi ukuthi sizohlangabezana nenkinga kanje ekugcineni. Yes. I-ID unayo? Akazube nayo? I-certificate sokuzalwa akazube naso? Sikamasho certificate. Oh una i-ID ongayenzanga. Uno grade 11
unayo awunayo i-birth certificate, yes. Yebo. Awunayo i-ID. Okusho ukuthi kufuneka manje sibe siqondisa indaba ka-Home Affairs. Okay. No, ngicabanga ukuthi kwenele kwamanje. Ngiyabonga kakhulu sisomncane. Okay, ngiyabonga. Thank you.